Amos Manzondo. Nginibingelele nabohlanga, nginibingelele nabendlula mithi edla kwezindi ihlahla. Umntwana waseyibindini lo okhulumayo. Mina besilo imbubi ingithumile ngokuzwa ke imvunge lapha ngaphandle ukuthi abantu besilo kukhona okungabaphethe kahle. Kube kufanele ngoba kuzwakala sengathi manje abantu laba bokufika ikakhulukazi futhi abahlezi kulelizwe ngokungemthetho sebesiphuza inyongo baze beqa beqele ekutheni manje bakhombisa indelelo kubantu bakwaZulu. Manje ke kuyaziwa nje ukuthi uhulumeni naye waphumela obala ngokuthi abantu abalapha kulelizwe ngokungemthetho nabahlezi lapha bedayisa nezidakamizwa benza konke okungalungile usemkhankasweni ukuthi babuyele emakubo. Isilo sibambisene kakhulu nohulumeni futhi siyavumelana nokuthi akungabikho ukudelelana lokhu esikubonayo. Ukhona umthetho ovumela ukuthi abantu abaqhamuka ngaphandle uma beza ezweni ngaphakathi yimiphi imiqathango kumele bayilandele, bahlale kanjani khona, nendlela yokuyiphatha nokuphilisana nabantu balelo zwe. Asikuboni-ke kwenzeka, sesizwe iy'nkulumo ey'vusa uhlevane ezenza ukuthi abantu bathukuthele. Ithi-ke iNgonyama yesizwe samaZulu, amaphaphu phansi Zulu. Amaphaphu phansi, iyalusebenza lolu daba. Ingonyama izokhuluma ngalolu daba kakhulu kabanzi lapha ya eSandlwane ngomhla ka-22 ngoLwesine kuJanuary, njengoba sasonke ukuthi kunomkhosi wesikhumbuzo sempi yaseSandlwane eyayiholwa isilucetshwayo. Ngakho-ke nina bohlanga Zulu omhle, ithi Ngonyama yehlisani imimoya, amaphaphu phansi, udaba ayithule iyalusebenza, nohulumeni futhi akathule uyalisebenza, kodwa kumele phela ukuthi zonke izinto zenziwe ngendlela. Sizolalela-ke umhlahlandlela ukuthi Ngonyama ithini ngalolu daba ngomhla ka-22 njengoba sengishilo. Amaphaphu phansi Zulu, amaphaphu phansi, sonke siyabona ukuthi kukhona ukusifaka umnesweni lapha, kodwa njengesizwe esihloniphayo nesizwe esibuka izinto ngeselibanzi, ake silalele ukuthi iNgonyama yethu izothini ngalolu daba. Ngiyathokoza nabeqhawe, phansi amaphaphu Zulu. Ngiyabonga.